Ngibonani nonke kuphi nakuphi la kufinyelela khona le TV bafowethu ubaba uMnguni lo uprofessor niyangazi kakhulu. Namhlanje ngithi ake ngikhiphe nasi isixwayiso nento esingihlukumeze kakhulu emoyeni. La kunomuntu othathe inamba yami ka-MTN leniyaziyo okuyiyona yona esixhumana ngayo ku-WhatsApp, esixhumana ngayo kuphi wayiphotha wayenza yawu-Vodacom. Le namba le ngomsombuluko bengiyiphethe ngesandla ifoni ngibhizi ngisebenza abantu ngibona inamba sithi no network manje no network inamba mangiya ka-MTN kuthiwa inamba ithathwa umuntu wayiphotha wayenza yawu-Vodacom. So abantu abangifonelayo nabantu mhlawumbe abakhuluma nami yonke leyo nto leyo ingena kuye, and le njengoba ingena kuye nje uyibiza ngami uthi ubaba uMnguni. Abantu mabefona sicela ubaba uMnguni uthi yebo khuluma yimi ubaba uMnguni, usho into eyamanga ngoba uyazi ukuthi wenzeni ngenamba yami. So bengicela ukuthi madoda nani bafowethu nani bodadewethu please ningayisebenzisi le namba, iyekeni ningaphindi niyifonele. Into enizoyenza njengamanje ngizoninikeza inamba okuyiyona yona enizofonela kuyo, le enye enginayo yesibili nisebenzise yona. Le ka-MTN niyiyeke ngoba lo muntu baningi abantu asebaqolile ezenza mina, baningi abantu asebathathele imali ezenza mina. Mabefona baba siza ku Edgar nifake imali, mabefona baba funa ukuhlola fakani imali phambili. So abantu bezile kimi ney'tatimende nama-proof alezo zinto lezo ukuthi nangu umuntu. So ngibhize enkantolo, ngibhize ema-police station okwakho uhlelo lokuthi lo baba atholakale, lo baba abanjwe abantu bomthetho. So ngiyacela ukusho ukuthi-ke ningalokothi, niyangazi mina ngine-account yaka-Capitec, ngine-account yase-FNB business account. So mina uma uzofaka imali kimi angisiye usitolo gijima, angikubambi leni wasespa, angikubambi leni wama-e-wallet. Into engiyenzayo uyaswapha la ekhaya noma ufake e-accountini, utransfer kwi-business account noma ufake ku-Capitec account. Into elula eyenzeka la kumina enobufakazi bonke ukuthi imina. Abantu abafake imali kwi-business account kufuneke bazi leyo mali leyo ikumina. Nemali esuka overseas ngiyakwazi ukuyithola ngendlela yaseMkuru. Kunendawo kuthiwa iseMkuru nakule ndawo abakwazi ukuthi imali esuka phesheya ngiyithola kanjalo. Laphana uma uyokhipha imali khona uphatha i-ID yakho, i-proof of resident, awumane uyokhipha imali nje laphana kalula. So ngiyacela ukusho ukuthi-ke abantu abaphazamisekile ngokungangitholi lonke leli sonto abehlise umoya baxole, inesimo esingehlele engiphezu kwaso-ke engisilungisayo esizawulunga salamavukane iy'nyanga, ngoba lento ngiyayibona ukuthi ilezi inyanga zayizolo ukuthi sezizinyanga. Ubunyanga lobukade sabuqala, ubunyanga lobukade saba zinyanga, asifiki manje sikhulela kubo. So njengoba berobha abantu ngamagama ethu kubuhlungu kumbi ngoba akukhona kuphela ukuthi bathathela abantu izimali ngegama lethu, bahlukumeza laba abantu abakholelwa kuthina noma abakholelwa kimi. Number 2, nami ngihlukumezekile, iy'nto zami zimile ngoba le namba le iyona ephethe yonke impilo yami. Ngineminyaka ewu-18 le namba ngayiphatha. So umoya wami ubuhlungu kakhulu-ke ngalo muntu engimbonayo ukuthi ugibela phezu kwendlu yesonto, ngiyambona. Inamba engicela ukuthi niyisebenzise ithi 066 576 0220, 066 577 0220. Iyona namba ke le engizoyisebenzisa, 066 576 0220. Ningakhohlwa-ke ukungilandela kuma-channel ami, Change Comedian, Change TV sikhona. Siphazanyiswe yilento njengoba nibona sithenya sikhona Monday wamaqiniso kusenjalo, Friday ngikhona ku-Dr. Mbuni TV 10:30 ebusuku or 10:20, 10:15, Ukhozi FM ngikhona kwi-Vibe FM ngo-10 njalo ngoLwesine. Ayaqhubeka ama-process ami, angimile, ngiyakholwa ngisindisiwe nguMntwana kaNkulunkulu. Izimo ey'njengalezi azingiphazamisi.
but ziyashaya enyameni kodwa ngokomoya angiphazamiseki. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anibusise, amen.